Mshiya kaSompukwana. Yebo ngamshiya eSompukwana. Ubala nto wafunda kaSompukwana. So yeah, so abantu babengibuza ukuthi hawu ucabange kanjani lento lene ucabange kanjani lento khona ko omunye umfana ke kwakuthiwa uSpecial Mgawule naye waye yimbunga athi ayibunga buza isazi uyazazekela nje isazi lesi ungabuzi so lachuma kanjalo ke lelo gama gcina sengina ebuka ukuthi awasayibona sayilandela mangabe lo inkanyezi yebo inkanyezi yebo Zonlandela imihla ngemihla kofanele ligcineni ihayile ziyobukeleka phansi. Kuyothatha isikhathi ukuba ihlonipheke nokubeka ukudla etafuleni ngazo kuyothatha iminyaka. Kodwa nifanele ukudika ibala kofanele ligcineni ihayile kuyofanele nisuthise imphefumulo. Noma sebekuphikisa uzubatshela ukuthi izinkondlo ziyaphilisa. South Africa sanibonani ngidlala okhathi la kuthiwa ngiintroduce la manje abantu engisebenza icrew ithi sokuthi ngiintroduce ngesingisi kulungile ke sanibonani igama lami Ntokozo ustarring ngwakwaZulu siyanamukela kuhlelo ke lwethu Izinkondlo Ziyaphilisa esinye seyixephuke lesi ngizizwa ke ngihlonipheke kakhulu ngizizwa ngihlonipheke kakhulu umuntu engihleli naye lapha ngimhlonipha kakhulu ngimhloniphela nje nani igama lakhe ke phela ngoba ngimazela eBhayibhelini omunye abantu ababethunyiwe bezobuza bethi kuzwakele ukuthi ukhona ozelwe lapha ozelwe enkosini uMateyu lo igama lakhe ke uNelile Isazi wakwaHlongwane sawubona yebo ohambweni ubuhle bungimemela bonke ububi la bukhanga bungidayisa bungakhethi buqoqa busondeza izimvu nezimpisi buhlongoza bukhwezela inhlasi yothando kwabesilisa bushusha noselalalinkwethu ulimi uqaqeka buswacisa odadewethu uma besiqhathanisa bungimbela igodi uma sebukhanga asebe nomaqondana abangaba nesikhwele esingaba nobungozi kimina bungakhela izitha kwengasamkelanga isicelo sabo sothando ngimelwe ukubavika okhula sithombo sichelele ngokuqonda bazongichelela ngobuthi obuzongibunisa ohambweni ngifundile ubuhle ngokuyabujula buyasithela emehlweni nokuthi ubuhle inkinga yokuqala kowesifazane bunokungifumbathisa ukuzethemba okwevile bucupha kuba ngibthwale ngesiphongo bese buyangishiya kakade buyafika kuleli dokodo izolo befika kuthiwa ngiyahluba kusasa buyahamba ngokuya ngiguga impela asikho isicoco sobuhle nomuhle unobuhle abufisayo kanti ke buyangifukuzisa bungikhuthuze manxashana ngibungabaza obendalo ohambweni ubuhle bungimemela bonke ububi ngiyabonga yeah yes into ezofanele iyenzeke manje wena usunginika umcabango nje ngingakasho lutho sengizodinga iaudience manje la masenza Izinkondlo Ziyaphilisa season 3 sidinga iaudience we need an audience here we need abantu abazohlala ngale ngemuva uyakhona makuthiwa ifamily bonds isiqosho estudio phambi kwababukeli yebo mayisho something ubhongo lapha kuthiwa safa hello safa sibulawa yini bahleke ngale ngifuna leyo nto ke manje usho ukuthini uma uthi ubuhle ngibithwele ngesiphongo bese benze njani bucupha kuba ngibthwale ngesiphongo bese buyangishiya make me understand lento ethi bucupha ukuthi ngibithwale ngesiphongo ngathini uma umuntu omuhle ujwayele futhi ukuthola ama compliments ukuthi wena omuhle unakho ukuzethemba kwevile ngokuthi umuhle kangangokuba eminye iminyango uyingqongqoza ngakho ukuthi umuhle okanye ivulekele ngesimanga sokuthi umuhle kodwa kunobungozi ke so yikho ngisho ngithi bucupha ukuthi wena nomuhle ufuna obunye obuhle obungaphezulu kwalokho ayibona yebo because ngathini ngizolinganisa ngawo noma ngeke ngisho ukuthi ngimuhle
ngizolinganisa ngami like umuntu angathi iyunelile muhle umpofu umi kahle kodwa nami kunobuhle ngibheke phambili ngisho ukuthi ngangcono mhlambe ngabe njengo Beyonce yabo so abanelisi uhlezi uzothi nami ngangcono ukuthi ngifisa lobuyana akekho sho ukuthi I know ngiyaneliseka ngalokho ungasho nje phansi kwabantu kodwa kukhona ubuhle nawo ofise ngabe ngangcono ukuthi unjeyana hey ukhulele kuphi noma ake ngithi nje uzalelwe kuphi wakhulela kuphi ngibuzeka ngizalelwe mina eMkhomazi esigodini saKwandaya then abazali bami umzali wami uma wami then waseyamova emuvela eNtsimbini before Folweni so impilo engiyazi kakhulu eyala eNtsimbini so ngikhulele nje eNtsimbini indawo kanjani ilokishi noma ixubile inabo nendawo zamakhaya kancane ngizothi isikomplazi ngisho ngani ngoba even namasiko mpilo nombani wenza ngendlela ayaziyo lesuka ngakhona so akukho ukuthi la senza kanje izinto noma kuya ngokuthi wena owakabani wena ukulalela lenkondla dwisho indawo okholele kuyona inawo umthelele ezintweni ezinyathi uzisho ngifuna unginikeze uNelile ekhule emncane ukuthe kuphi Entsimbini yebo khona ama sessions obuwasho wena uthi khola sihlahla sikotela yabo zonke lezo zinto lezi yebo ngathini akuyi ngendawo ngasho njalo ukuthi le nkondlo ayingendawo ngicabanga ukuthi noma umuphi umuntu wesifazane lento engikhuluma ngayo uyayazi uyabo cause into engizama ukuyiveza ukuthi as much as sikufisa ukuba bahle yabo kodwa akekho umuntu ocabanga ukuthi athina ama challenges okuba muhle so yona into engizama ukuyiveza lapho so ngeke ngisho ngithi indawo yabo cause noma uhambile mhlambe usedropeni noma ngabe kephi bakhona bakhula sithombo sikucelele mawusemncane abafana bakujwayela ukusho lokho but mawusubheka amanzi akekho umuntu ohlola ukuhlanzeka kwamanzi okuchelela ukuthi ahlanzeke kangakanani so yikho ngisho ngithi you know le ngisho yikho ngithi bazongichelela ngobuthi obuzongibonisa yabo ngoba omunye uzofika azokushiyana engane omunye uzokushiyana nesifo ziningi izinto athi uzokuchelela ngazo yabo yo ngiyafuna sikhulume le yobuhle nokusebenzisa ubuhle ukuzuza nobubi obuza nobuhle yabo nje uyaphuma ekseni ngini uthunywe edrobheni uyilungisa uyibophela iphonethela ngabe iphonethela ugqoke kahle bemuhle because unezandla zakho ufuna ukubuka kahle it's your own confidence yebo ufaka nejini yakhe ekubambayo sithi thina ayakeze lishi ikhwela udlule size sisho izinto there are a lot of young girls yebo abafuna athi ngifuna ukuba muhle yabo kodwa wena usunginezelele side lokuthi kona lokho abantu abathi bakufuna nakho kunobungozi bakho ngizoqala ngibhekela ekutheni sonke sabantu like sifisa impilo engcono wona amaphupho lawo akwi front line uthi wonke umuntu ufuna impilo engcono ukuphumelela but leli phupho leli lobuhle iphupho la everyday because ngesikhathi uphuma uyibuka esibukweni wenza sure ukuthi ufuna ukuba muhle yabo nangasikhathi usathenga wenza ikhanda ufuna ukusalela emuva kuluku ukuthi manje so iphupho la everyday but ke elikubeka futhi esimweni edinga ukuthi ukhule ngeziyalo nje isimilo sinyakaziswa insuku zonke mangabe umuhle cause ngesikhathi uhamba uphuma bagabisa ngento eziningi ezinyawo nazo uyayifisa yabo abanye bagqoke kahle bahle yabo sekudinga ukuthi kuvuke lanto ukuthi wena ke ukhuliseke kanjani noma wena ucabanga kanjani and kakhulukazi lento yobuhle isigole ibala ukuthi uyellow bone kuno yellow bone abangaphambili kwethu mfethu abas-displaye ngendlela engekho right uyabo so awuthatheka serious yabo ya weyelo engathi ngayokhanyisa ugesi lapha eroom into
yabo engekho right uyabo ungacabanga izinto eziningi so nje ukuba muhle it comes with lot of challenges and udlala nama blesser even ne TV naye ngisho ngithi iye yasibeka kakhulukazi sino yellow phone ngicabanga ukuthi yes display ngendlela engekho right because makufuneka most of the times angisho ukuthi all the time makufuneka intombazane ezodlalwa ibless kuzokufuneka intombazane intombazane empofu mangabe kufuneka umuntu ozochithelwa kuzolandwa isichaparapha esipofu uyabo sonke ezinye zezinto engisho ngithi ukuba muhle akuyona ilento lento abantu abayibukayo abayifisayo musu khona lapha yana ekubeni muhle yo iziningi ingqinamba obhekana nazo ngiyafisa sengathi ke abanye abantu besifazane ikakhulukazi abasebancane nabasafuna lokubuhle lokho bayakuza ukuthi uthini iyona into engiyithandela izinkondlo ke le ukuthi izinkondlo zikwazi ukuvezela ngale ukuthi umuntu yonke into at face value nje seems fine wonke umuntu ufuna ukuba muhle everyone ufuna ukuzama ukuthi abe muhle kodwa ngale kukhona into ezenzakalayo ngobuhle uyachaza ke masuthi sengathi nje ne-organization ama-yellow bone masuthi wena khona ama-yellow bone angasi-represent kathi yabona ke ama-yellow bone siyanikhipha la no-500 siyanithuma hambani niyosimele yavela afika bed ukuthi angazi noma mhlawumbe ngiyithatha mina personally yini yabo so umuntu uzothatha lokho afuna ukukuthatha ngizosho kanjalo because abantu bayasithuka indirect athola ukuthi uzongconya omunye manje la omunye athi hayi ke wanele lihle ligcwala izibuko so yabo nje indaba okuba yellow bone ke so how does one maintains the beauty futhi noma sengimuhle sengiphumele ephandle kodwa still ngazi ukuthi mina kodwa ngingadidiseki isibuyela lapha yana ke eziyalweni ukuthi wena ufundisweni wena yini futhi wena oyifuna ngempilo yakho ngoba abapheli kabafana mhlawumbe mase ngiyibeke kanjalo abapheli so fanele wena wazi ukuthi okay mina ngikanje ngifuna ukuthi ngeke ngize ngivumele ukudidiswa into elapha yana naba bafana lana batshele ukuthi wena uthini ngobuhle ufuna futhi benzeni mani bahle nihambela mina ngicela ukuthi bafana lalela ngicela ukuthi njengoba nisibona sibahle including myself nokucelela lokho enithi nifisa ukusicelela ngakho ihlolisisani phela ukuthi nizosicelela ngamanzi aclean angezosibunisa sicherishe nje sihlale silezi zinto esizona ngiyabonga kakhulu. One person would be interested iqhamuka lapha igama elithi Isazi mangiqala lapha ngenze example I think uMateyu 2 esezela uJehova eJudiya lase Bethlehem emhlabeni enkosi uHerodi bheka kwavela onomzali naye uthi awuyilapho. Well mina into engam-advise ngayo ukuthi hlupha ngalento kuphela yabo like uma ngabe uthe uye enkondlweni iya ezinkondlweni futhi musu ukutholakala wena kwezinye izinto intsha ehlupha ngazo abe mhlambe sebeqala ukubhema sebeqala ukujola nani akwaziwe nje ukuthi okay unelile uyalalela mangabe lekhaya uyathumeka unjani njani kodwa ke mase khulunywa ke enkondla hayi ngeke uze umthinte hlupha ngaleyo nto kuphela iyona into engacebisa ka shosho umzali uzosho ukuthi kodwa shuthi uyayithanda lento uyabo aza kudedele because iyona kuphela into ohlupha nga awukwazi ukuthi ungathi ufuna inkondlo wena kodwa futhi hayi nayi ne-ado uyivumelile ukuthi kubuse so you can't yabo so nje hlupha ngalento kuphela wena uzozabona umzali ukuthi hayi uyalalela kodwa ilento shuthi uyithanda ngempela bese ya excela ke nayo kulotho phela ibonakala impumela ukuthi na into asuke ihamba kubo bonke abesifazane abakhiyelekile abangavunyelwe emakhaya ukuthi baphume beyokwenza umsebenzi wabo wenkondlo ngesimanga sokuthi bagadiwe uthi untombazane hlupha ngaleyo nto kuphela awusipho umsebenzi wesibili bese sivalelisa hlupha ngaleyo nto kuphela ngizoba nalo iBhayibheli lezinkondlo kungekudala noma lapho engizofaka khona nje izisho zami esingesazo hlupha ngaleyo nto kuphela ngokukanelile Hlongwane 2021 ayikhali sinenkinga yokuthi sobaphakelane ngoba bawadli amathambo engqondo
Sethe abalinde mahlayeni kukhishwa isithebe zenkomo yobuthongo. Bayaxaka ngongajuluki ubezwe bethi basuthi kungenzekani badla izithukuthuku zabanye. Kunezinsolo bazwa labembethe yikho bethanda ukuthongo ngoba noma bengavuka bayahlala balinda isondo elizojika bengaliqhubanga. Zimeleni nina nihlukaneni ukuhamba ezinyathelweni zabanye lenyathuko enihamba ngayo isihamba abayizinkulungwane ngakho phambili akusekho lutho enzolifica chabani izindlela ezintsha nonke ningabafumbethe okuthize kwemanike ukufumbatha unomphela lokusonga kwenizandla yikona okuvalela umcebo wenu kwathi wayana entuthaneni mavilandini nina nakhetha ukuyfanisa nezivivana obani labeni baqhubanga ngamadolo ekumele mabaphosa okuthize mebedlula ngakini nani. Zimeleni phuma nelanga niqhubeke noma lona selijika kunqabeni ukuhlulekani ngazamanga endleleni eyakampumelelo izinduku zizonishaya nina niboncamela ukuba siphukele kunina kunokuba kuphuke nina ngobude bendlela nizokhathala nizele nilale anibokunqabela ukuba kulale kokunye uma ngekho okuzokuvusa nisizana kuthi noma sekushawa edonsayo ingayekwa nalevila phayo ukuze niphumelele nonke angabibikho buyayo kuzotakulo sale ngamabomu komeleni ukukhomba ngophakathi lokho koniqhuquzela ukuba ninqoba inhlupheko ukuze nidele ningayilibazisike nalenduku enifihle emqubeni hleze nocila ulinde ukuzoyishaya kuyona uma ke enigijima nabo beyinqamula kuqala intambo nani anogijimani ngaphezi nanamuhla akukabibikho okusafuza amadlebe embongolo ngokuvela kanye kanye. Unelile Isazi. Yo. Yes. This poem is exactly what I always say. Yeah. Sometimes we need to be positive. Yes. Singahlezi sicomplaina njalo. Yes. Uma kushawe edonswayo ingayekwa nalevila phayo. Yebo. Akukho okusanjani okusahlule amadlebe embongolo. Okusavele njengamadlebe embongolo nanamuhla. I wish you could repeat this thing. Mawusuyibuka le shandisi le uhlehle beqale phansi ifike egcineni phinde uhlehle uqale phansi mawuthi ufike egcineni phinde uhlehle uqale phansi uzozwile le shandisi sithi vuka uzenzele ungayitshetha uzowenzela abanye abantu ezinye izinto nabi lele ngwena futhi uyalikweleta leliyahlombe leliyana babekushayela lona abazali bakho ufunda ukuyimela kuthiwa ushaya amaheda so mangabe ungazi ukuthi kubaleke ngani ukufunda ukuyimela khumbula ihlombe abalishaya mhlazana ufunda ukuzimela. Ngiyabonga lapho. Bakuthola kanjani abantu ku social media? On Instagram Nelile _Isazi, on Facebook Nelile Isazi page lelo. So yeah ngicela ukuyibamba lapho. Mina isikhathi hleze sisincane kumina ngisibanga sezinto ezikhulunywayo labantu nokujula nje komqondo yabo bebancane bebangaka beqede ngo2016 umatric. Sabonga kakhulu Nelile ngokuhlala nathi sikufisela inhlanhla sengathi nje mfethu konke kungenzeka uqhubeke inspire other young women like yourself. Ubakhulumele futhi be their voice so that they get a similar platform like you. Sabonga kakhulu, please don't forget to like, share, subscribe. We are live at Cargo Hold in Ushaka Marine. This is one of the episodes of season 2. Izinkondlo Ziyaphilisa. Hleli lapha no fish. Namasebekuphikisa uzobatshela ukuthi izinkondlo ziyaphilisa.